Yazi bengikhokhe ekhaya kudala ngihambile, njengoba sengidla lo cheese. I've been gone for a while, ngithi shwi nasekhaya. Yeah, we gonna turn up. Mangifike ekhasi kuzoba mnandi la. Ntwana, ngisubmithile. Ah, unabanga. Buka, buka. Mane ngitshele. Ngafethe njani? Fike ngalapha le ngathi kwa. Ngathi ngiyabona mfethu sengeke isiphandle singibambe icama nginothene. Kwa kwa. Shanga ngafike ngayishiya. Buka khohle indaba zokusubmit mfethu. Yazi nendaba engitsheni yona ntwana yami yabo. Kunento engidlayo mfethu, sinegciwane elingiphethe. Liba yini? Ntwana yami mfethu my-STI mfethu. Cabanga mfethu, cabanga cause yabona mfethu njengoba ngitshena le nto nawe kumele uyo-check-a cause ngicabanga ukuthi lengane lo usikhonzile mfethu yabo. Cause manje athi bengiqeda mfethu yabo ukulala nayo. Yabo ngasithola sengivuka le shandisi mfethu yabo. Hibu. Manje igciwane mfethu. Cabanga mfethu kodwa cabanga kodwa mfethu like mfethu kumele ngiyithathele iy'nyathelo le nto yayibona yona. Ima mfethu ungasho ukuthi kumele uthathele iy'nyathelo. Kumele ngabe vele usuhambile vele mfethu, akusiyona into ongayifihla leyo mfethu. Esikhathini samanje mfethu ukugula akusiyona into efihlwayo mfethu, umkhuhlane lo ntwana wami siphila nawo. Hamba nje mfethu eklinikhi uzoba grand ntwana wami. Kodwa manje into engithusa iyodwa ukuthi usikhonzile. Phela mfethu ukuthi ufresh mfethu yabo. Gcineni mfethu. Sini man. Hey, zini mfethu. Yini mfethu ufunani? Ula ngaphandle ufunani le race manje waphela wena ngikhulumile nawe wahlukana nami. Hey zi ufunani le race yazi manje sekumele mina ngize kuwena ke. Hey alright ngiyeza kodwa ngikwazi nje ukuthi ufunani le race. Sini mfethu. Hey mfethu uzi mfethu uthulaya yabo so ngicabanga ukuthi vele ngimfaka. Ah mfethu sofaka ezinye iy'nkinga phezu kwezinye iy'nkinga. Manje ngenze njani ngeke ngimshiye nje. Ngisho ukuthi ya vele ngeke umshiye kodwa manje into ebengicabanga ntwana yami kumele uhambe eklinikhi kozothiwa nama-antibiotics ntwana azokusiza. Hayi aseklinikhi mfethu ngizosifaka nakanjani yabo kodwa kwamanje ngizifaka la kuzini. Sathi la kuzini mfethu. Ngikufaka amanyawo mfethu. Asiyifaka. Ungaziqumbele phansi stress. Asiyifaka. Hayi rapa. Rapa right asiyifaka. Correct. Awukhipha boy, awukhipha, awukhipha. Asa. Hayi ukahle sim. Uthe uzokhuluma nami khuluma. Manje usathatha ngisho yakhe baby. Khuluma ufuna ungeke musungiba. Hlonipho, ehlisa umoya. Ngikhuluma kanjani nawe nje? Khuluma singilalela. Ngicela usifune indawo nje. Indawo yana ayikho into ongakwazi ukuyikhuluma. Yaphe, wazi wami, uyaphi? Baby Kimi. Hawu. Ayi, ngijwayele kabi. Mfethu ngithi mina nawe nje awunoma ngashaya udaka. Nkosi yami. Cha phela ngitshela ukuthi ngashaya udaka. Udaka lwana. Awuzama ukucheck abantu abakuleveli yakho. Yini? Hayibo yini wena? Hawu, yini? Musungibamba ungiyeke. Ngicela ungilalele nhlonipho. Ngicela sithole mhlawumbe indawo sokukhuluma. Indawo yana ayikho into ongazokwazi ukuyisho manje la. Musungibamba Nhlonipho, ngicela sikhuluma. sithole indawo sikhulume kahle. Yazi ngoba ngathi awukhuluma ngiyahamba Okay, ke. nhlonipho ngimithi, nhlonipho. Eh? Awufethu. Hayi bo yini? Yindawo. Kahle. Kahle. Awu-enjoyanga yini? Enjoyanga. Awu-enjoyanga? Hey! Pho manje Hayi, yindawo! Ngihloniphe manje nje siyahlala. Sambe. Oh, baby. Sambe. Why manje ayishiye nje vele sokuphela. Woza zi, woza. Ufuna ukubuka abantu manje. And then wangilethela la sesendlini. Nazi shapha. Wahle kancane ngaleyo nto. Yini nhlonipho kanjani le? Ophinde lento isho lapha egeyithini uthini? Oh, ngithe ngimithi. Into yanini leyo? Angazi nami kodwa ngisanda kuthola. Yazini lalela zi. Yabona mina semncane kabi mina. Mina ngiseyingane mina. Oh, Ngisanekusasa elingimele ekhaya babheke mina. Ngeke mina ngikwazi ukubaba. Nhlonipho uqonda ukuthini ngalokho? Mina zingeke ngondle mina into engitshela yona ukuthi sikhiphe lesi. Hayi bayikho-ke loo nto ngeke izenzeke nje loo nto. Yabona zibo uzoqhubeka usigcine. Hayi ngeke ngikwazi. Ujola wena. Usemncane kabi uthi ungaba nengane wena Nhlonipho uzokwazi. le ngane ayinacala. Why kuzomele ngiyikhiphe? Ezi- Musa uthathe iy'nkinga zethu uzenze ezengane. Uzoyendla ngani lengane? Uzoyendla ngani Nhlonipho. lesifazane? Ikhiphe, ikhiphe. Ipleni izozakha nhlonipho awukahle. Ngeke zikhiphe lengane mina ngeke ngibe ubaba mina ngeke nje ngibe ubaba khohlwa ngeke ngibe ubaba mina. Ngiyakutshena ke ke mina manje ngasuke uhambe zi ngasuke uhambe. Angeke nje mina ngize ngisikhiphe Kumele isisu. usikhiphe lesi Hayi ingane yenzeni? Nhlonipho. Eziphe ungasikhiphe lesi shuthi uzojola wedwa ke. Hayi bo okay baby. Ay Baby, ay baby. ay Bamba mfana wami. Yazi, ukubamba, ngitshela ukuthi ukubamba, ugqoba mfana wami wena. Hayi bo siyathi ithini bro wami? Thun. Anginyanyisa la wena. Yini lento engizwayo la? Ngeke qhamuka la ngibonile umqondo wakho lokusithela la. Eh? Ngizwile ukuthi manje umithi wena, umithi wena. Athi akukhuzi, athi akukhuzi, angikhuzanga yini? Athi akukhuzi. Oqala lo boyfriend yakho ndini le, yezwa? Lamasimba akho lawo. Walala nosingalo, yezwa? Uyezwa yini? Walala nosingalo. Usezoqala kwena. Unamandla. Ufuna ukukhula, eh? Awuthulele uyokubanga isicefe la. Uzomnyanyisa. Malo unginyanyisa la wena. Thula! Thula! Awuzwa yini? Saba. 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 Hayi tshela. Njani so? Nomnikela la. Cela uzongifundisisa sitabama. Njengoba sibhala nje so sesu cause they understand ngicabanga izonceda. Okay. Yabona. Ngimushayele msunu lo. Kumele bambheke nakanjani. Nakanjani. Indawo ma kwenze njani? Ukhuluma nesithaba kwenze njani? Mfethu ngishayile mfethu. Ulimaza Mfethu bangishayile mfethu. ubani? Ubani? Mfethu ifoni yami mfethu. Ubani okulimazile? Mfethu ngithi isukile mfethu. Ulinyazwa ubani? Ulimaza ubani mfethu? Kumyancane mfethu mfethu alomsunu enye uyisusile. Ubani? Yini mfethu ushaya ubani? Khuluma ushaya ubani? Ushaya ubani? Enye uyisusile. Ubani? Uhloniphe khuluma nami mfethu ntwana zishaya manje. Manje mfethu thatha le Ubani? Maleven. Maleven. Hayibo, yini? Yini sisi? Kwenze njani? Hawu, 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 yini? Uze uyakhala nje. Yini, yini, hlala phansi, hlala phansi. Hayibo. Girl, yini? Sophie, I'm pregnant. Nini, kanjani, kuphi? Angazi kodwa kuyinto wathola so angeke ngikwazi ukuphila naye ekhaya uzongibulala. Sihleze sixabana. And ngiyabona ukuthi uzocela ngisho ubaba so ngikhulume no-Almond wathi ngizohlala la. Oh, ushilo vele wathi endodeni yakhe so uzobuya kusasa. Hayibo, manje imithwalo, iy'mpahla kwenzakalani? So angazi ukuthi ngizohlala laphi. That's why ngi-decide ukuthatha zonke iy'mpahla zami ngize la cause iyona ndawo engeza kuyona le. Hayi, sis. Into uyahlanya la ikhona angangibulala. Ngalokho ngikufuna ngikhiphe isisu angazi. Hayibo, hayibo, hayibo. Khululeka, khululeka. It's okay, soyilungisa le nto. It's fine. It's okay. It's fine, it's fine, it's fine. Okay. Mfethu manje mfethu lo Hlonipha. Ngicela ngithola amakhona nje mfethu sikhiphani. Inhlonipho ukuthi ngilele njengoba ngilana mfethu ngilele sihambile emajitheni kodwa uyabona. Manje sethu bese angisawazi mfethu sikhiphani. Angisakuboni uyacasha sitheni. Angikona mfethu kubona mfethu kubona mfethu inkinga nje. Okay, bafethu. Eh, kanjani? Eh, bafethu izinto zimnandi bafana. Zimnandi. Eh, bafethu. Angisakhumbula leya ngane leyana mfethu, leyo leyana yesonto leyana. Unomnikelo. Lethe kakhulu. Ya manje vele ngifonele mfethu. Ngithi mina kule ngenze njani manje? Buka, ibenza ngivela lapha endlini mfethu ngizoyisiza ngiyazi ngezinye izinto kanjani. Idatha, idatha. Ya, ishawa idatha. Vele ngishayise lapha endlini. Mangithi ngithi ngiyafika kule ngane wona mfethu. Eh, baba. nje around la mfethu, kodwa dlala iy'nkabi zami ey'hlomile eziredi zivivile yezo zivivile, kodwa manje mfethu kusamele singene eflethini lakhe yabo, kumele sohlasela singene, asibuzi security, wena mama wena kujangela mfethu angezi. Mfethu, yazi mfethu lento esho ngiyayizwa mfethu, kodwa manje na ngiyibone right lento ukuthi manje sekuyaliwa manje sekuyaxatshana. Angizwani nezibhebhe lewabhebha mina nginqile mina mfethu. Bafethu, ngeke ngishayele le mfethu. Angingqile yezo, siyafika siyangena siyaqhubeka siyahlinza siyahamba. Mfethu, kodwa ikhona mfethu. Sure, Mlindi. Mashele. Ezi. Zi. Ezi. Madoda. Ungicozwana manje. Zi. Ezi. Sangana yena ndingazi nje. Zi. Nkosi yami, uzomisa kanjani lokhu? Kuyasangana ngempela. Ibu, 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 ibu.